Ngasho ngathi musani ukulandelana noNgizwe noJanisitha noMthakathi la estradeni. Nina nathi nikhetha ukunukisa amabheshu la estradeni lithi hiya Zulu Zulu abahambe. uJanisitha noNgizwe noMthakathi basuke basemsebenzini. Kudlaliwe ngani? Bakhuphuke ngani labantu? Kudlaliwe ngani? Nonke kade nigijima la estradeni kudlalwe ngani? Ngasho nangafuni ukungilalela. Ngathi kudlalwa ngani? Bakhuphuke ngani labantu sebehamba ngenyanyavu zezimoto izinguzunguzu. Amandla wenu lawa okugijima estradeni. Wena lokhu sathe Zulu Zulu abahambi unganalutho. Mawuthi uyafika endlini uNgizwe akekho, uJanisitha akekho. Isisu asinasikweletu mntakama. Sifuna ukudla. Awunalutho endlini. Zulu Zulu abaphume emarumini, abaphume. Mawuqeda lapho nayi inyanga iyaphela. Umongameli wakho ukunikeze 350 ngonyanga. Uxoshe abarenti bakho u350 awuneli ngisho neschool fees sengane yakho. u350 awuneli nokudla. uJanisitha noNgizwe noMthakathi basemsebenzini bayahola labantu. Wena uholani ngokugijima estradeni uthi ulungisa i-country? Uholani ngoba wena uhola lo 350 kuphelele lapho. Labantu bayahola. Kuyimanje sebajikelane bo3. Yingoba nabo bafuna le nsimbi le ejabulisa wonke umuntu. Le nsimbi le ejabulisa zonke izizwe phela khence. Yo ngisho imali yakizathini. Lezi two lezi zitholile u3 million zathi uJanisitha esebenze kanje wangathola lutho sisiJanisitha. Lokho nje lithe Zulu Zulu kudlalwe ngani? Kudlaliwe ngani? Angifuni ukunitshela manga kudlaliwe ngani. Musani ukuba ozomlandela. Ube nobuntu nawe. Mabethi wena nawe iba nalokho okwenzayo. Khona manje ugijima estradeni wathi abahambe. Bahambile, lambile manje awunalutho. uJanisitha usuthi, uNgizwe usuthi, uMthakathi usuthi. Unani wena awunalutho. Nawa namaruma hanamuntu. Yo. Mara nina.